Dumani athumezizwe isihlahla somdlebe nondela mzimba bejeveje mfazweni empahla hliziyo zamadoda ibomvu nabasethethe nabasenyimba nemkhonto kwazi igazi ndaba ikhala manzi dictionary ndaba ititi umndeni nginibingelele nonke emakhaya ngibingelele wena osanda kuvula njengamanje ifone yakho wena osanda kuvula icomputer yakho osanda kuvula laptop yakho igama lami ngudokotela ukhehlelezi all the way from at Durban. That is where ngikhona njengamanje. Uzokhumbula ke ukuthi every Monday, Tuesday, Wednesday I am in Johannesburg, and uzokhumbula ke ukuthi we also do our consultations in any of our pharmacies. And also if you want to book for any appointment, our number is 24 hours. Remember, don't deposit any money to anyone or chat night either on Facebook or on WhatsApp or whatever. We don't do that. Today we are here to talk about umuntu owashona ekhaya ekade ebulala abantu, phecelezi ngesizulu simbiza ngokuthi lowo muntu usuke hitman noma eyinkabi. Sikhuluma ngomuntu oshone ekhaya eyinkabi, sizwa kuthiwa ebeyinkabi noma simazi ebeyinkabi ebulala abantu. Loyo muntu ukhona yini ukungcola edlozini abenakho noma agcine seku affecta idlozi noma ku affecta abantu bala ekhaya. Sizobheka ke iBhayibheli lithi ku Exodus 20 ungabulali. Kune reason, there is a reason why babesho kanjalo. And mawubulala, remember ukoqala nje ake sithi mawukhiphe isisu, leyo nto it doesn't only affect you but it affects the entire family. It can affect umzukulu wakho, it can affect umuntu up until isizukulwane, just because leyo nto ayilungiswanga. Njengamanje sizobheka umuntu kade phila ngokubulala abantu, yena kaza sebenze into kade yenza ebeqashwa ahamba ubulala. Sizokhuluma ngomama kade phila ngokufakela upoison abantu. Siyamazi ukuthi ebedume ngokufaka upoison ekudleni umuntu ashona ngcwatshwe. Loyo muntu siyabuza ukuthi izinto zala ekhaya zidalwa uyena yini ukuthi zingalungi. Loyo muntu akasekho ekhaya noma uyaphila, kodwa siyasaba njengomndeni ukum-approach simbuze futhi simbuze. Uzokhumbula ukuthi umuntu oyinkabi noma umuntu obulala abantu hlala geze. Umbuzo uthi uma egeza nakithi kuyasilungela yini laba sisuke singabulalanga othola ukuthi maybe idlozi noma. The first question must be, thina affecteka kanjani makuyukuthi lo muntu uphila ngokubulala abantu noma uphila ngegazi? Thina is affecta kanjani leyo nto siwumndeni? Iyan affecta. Ake siyiphendule lapho. Yes, number 1, iyan affecta kakhulu. Ukhona umuntu ofa ekhala, maye ngafa ngashiya abantwana bami. Ubulawa ubaba wakho, ubulawa ubhuti wakho, ubulawa umalume wakho, ubulawa usisi wakho, ubulawa uma wakho, ubulawa ugogo wakho, ufa ekhala. Loyo muntu uzokhumbula ukuthi ubulala umuntu onedlozi. Kungenzeka ukuthi India, umlungu, umuntu omnyama wakithi. Akekho umuntu onganalo idlozi, akekho umuntu onganama ancestors akhe ambhekile amgadile. Yes, leyo nto as time goes on iya affecta umndeni kakhulu. Lo mndeni uyaziwa ukuthi umndeni kade unenhlanhla kakhulu, kodwa ever since ubhuti wakho nohamba eGoli, ever since ubhuti wakho nohamba eThekwini, ever since ubhuti wakho wahamba emazweni, but kunamaphupha angezi kahle la ekhaya, okuphupha njalo kunezikhali ezihlasela la ekhaya. Lo muntu uyasifihlela iqiniso ukuthi yena kahle umsebenzi wakhe nakho lokho aphila ngakho, and manje lento isikhungethe umndeni, izinto ziyamosheka hayi kancane. Kunamakhambi okumele asetshenziswe abantu bala ekhaya abathi thina sibandakanye, especially uma sekuze kwaphimiseleka ngomlomo kwaziwa ukuthi cha nangu uzibani siyamazi uphila ngokuthi abantu baqedile. Kunento okufanele isilwane niyithatha niyowana emsamo. Loyo muntu akusho ukuthi niyamdikila edlozini, animdikili futhi animdubi, kodwa niyaripotela idlozi. Asihlangani thina nalento bese kuba namakhambi. Lawo makhambi isikhathi esiningi ahambisana nesikapu noma ahambisana nembuzi. Uma ningamaXhosa noma ningamampondo nisebenzisa isikapu, igusha, bese kunamakhambi amathathu abaluleke kakhulu. Abantu leyo nto it's very sensitive, abayinakisisi futhi bayithatha kancane. Leyo nto idinga ni umndeni
emndenini kube nento enisebenzisayo ngoba the time kuphuma imphefumulo yabantu yena uya enjoy ukuthatha imali ibounce back lento ibuya izothinta umndeni ukhona omunye othi mina ngangiphila ngakho mina ngabulala ngithe mangibulala mina vele ngiyayiqhenya I'm proud ngoba ngakugeza lokho kwadlula cha lalela ngikutshela ugeze wena self but even if ugezile wena self edlozini kunento ongazenzanga okufanele wegeza isidalwa sigezwa cishe kathathu kunesidalwa esigeza ukuthi abantu bafa bexabene kunesidalwa esigeza ukuthi yes lapho sithi inhlambuluko kunesidalwa esigeza ukuthi mina ngikhipha isisu kunesidalwa esigeza ukuthi ngibulele umuntu osemdala umuntu ufexolisa ngambulala ngesikhali ngambulala umthakathi mawuke wangena ekhaya nomuthi wokuthakatha lezo ikhwama zivukela abantu abala zibese zigadla bona that is why noma isijumbu sicusho uyinyanga akuvumelekile ukuthi umuntu mayeseshonile ebese umbambisa ummese umfaka umuthi ngoba uzohamba ayogadla izitheni zakhe mayingcwatshwe nalowo mese bese uyabuya azogadla back so njengamanje kunento abantu abangayi understand eyenzeka kakhulu kubantu lento kunomuntu njengamanje ohleli owayekade ephila ngokubulala lo muntu uneyimoto unezitolo akaza asebenze kodwa wakhokhelwa ebulala abantu leyo nto unembezo ngeke udlule noma ubani kodwa okudinga ukuthi ngelilanga wehlisa ipride yakho bese uya